أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. My Muslim brother, my Muslim sister, ngicela ukuthi ulalelisise kahle. Wena obhizi usapotana ne-mash. Lama Muslim brothers and sisters wethu Allah kulelizwe leli enibaxoshayo nina enithi nina abahambe ngoba ninomhawu, ngoba ninomona, ngoba ninenzondo. Nizonda abantu bakini abafana nani, ama-Africans afana nani, abafowenu nodade wenu. Ulalelisise. Umdali uthi labantu laba njengoba bela abezanga kumnandi. Bekungemnandi ukusuka emazweni abo beza la. Besuka le emazweni abo ngoba kunenkinga, bayahlushwa, bayahlupheka, baphila kabuhlungu. So Allah uthini fantashiru fil ardi, gcwalani umhlaba, disperse, gcwalani umhlaba. Niyofuna ini? Bifadlillah, yabtaghu bifadlillah. Niyofuna ini? Isondlo. Niyofuna umusa ka Allah. Subhanallah. Niyofuna ukuhlinzekwa u-Allah. Layela ukuthi Allah uthini. Surah number 4 verse 100. وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا. Layela ukuthi Allah uthini. Futhi noma ubani ofuduka ezweni lakubo, uzwe kahle. Futhi ubani ofuduka ezweni lakubo endleleni ka-Allah. Subhanallah. Yajid fil ardi, endleleni ka-Allah uyothola isikhala. Subhanallah. Muraghaman, emhlabeni ka-Allah sokukhosela. Allah uyomnikeza indawo loyo muntu loyo osuka ezweni lakubo ayofuna amadlelo alihlaza kwamanye amazwe. Allah uthi ngiyomnikeza indawo loyo muntu loho. Muraghaman kathira wasi'a. Allah uthini ngiyomnikeza indawo yokukhosela emhlabeni ayefikele kuwo nokuhlinzekwa okuningi. Ngizombusisa loyo muntu loyo. Lo muntu lo omhlukumezayo Allah uthi mina ngoba usukile ezweni lakubo wabonisa ukuthi unesibindi, walishizwe lakubo uyofuna amadlela alihlaza kwenye indawo. Uthi mina ngizombusisa, ngizomnika indawo bese ngiyambusisa. Babusisekile phambi kwenu, banamabhizinisi phambi kwenu. Nina okunokuthi nifunde kubo, nibadlela umona nina, nifuna ukubathathela into zabo, nifuna ukubadlela into zabo, niyabahlukumeza, niyabashaya, niyababulala. Lalela ukuthi Allah uthini. Subhanallah. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ. Allahu Akbar. Futhi noma ubani oshiya ikhaya. Subhanallah. Noma ubani oshiya ikhaya. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ. Loyo muntu loyo eyofuna isondlo noma ehamba endleleni yokujabulisa u-Allah, eyosebenzela umndeni wakhe, eyosebenzela abantwana bakhe nonkosikazi wakhe, ushiye ikhaya and migrated, wafuduka waya kwelinye izwe. Subhanallah. Enzela ukujabulisa u-Allah nesithunywa sakhe. Muhajiran ila Allahi wa rasuli, ukujabulisa u-Allah nesithunywa sakhe. Thumma yudrikul maut. Emva kwalokho mayifika kulelo izwe lelo afice ukufa bese uyabulawa. Subhanallah. Afice ukufa bese eyabulawa. Subhanallah. Subhanallah. فقد وقع أجره على الله. Subhanallah.
loyo muntu loyo uwele ukubulawa kwakhe kufana nomuntu owele phezu komvuzo kwa-Allah. Ukubulawa kwalowo muntu loyo faqad waqa ajruhu ala Allah, uwele phezu kwesibusiso, uwele phezu kothando lika-Allah, uwele phezu kwenjabulo ka-Allah. Lowo muntu loyo obulawele kwelinye izwe ade engayanga uyoganga, kodwa ade eyofuna amadlela alihlaza, eyofuna isibusiso sika-Allah, usesitholile loyo muntu loyo. Subhanallah. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Subhanallah. Umvuzo wakhe umisiwe ku-Allah, futhi u-Allah uyaxolela kakhulu, unesihawu. Loyo muntu loyo ofele kulelo lizwe lelo akade ehambe ngesihle eyofuna amadlelo alihlaza, exakekile endaweni yakubo, wena kusufikile umbulele loyo muntu loyo. U-Allah uthi mawubulele umuntu oyedwa ongenacala, o-innocent, uyafana nokuthi ubulela abantu abaphila emhlabeni wonke jikelele. Subhanallah. Uma ubulele umuntu oyedwa ongenasono, uyafana nokuthi ubulele abantu abaphila emhlabeni wonke jikelele. Subhanallah. Ithi ngikutshela ivesi yakhona. Subhanallah. Yizo ukuthi Allah uthini. Chapter number 5, Suratul Ma'idah, iverse ubani? Iverse 32. Suratul Ma'idah, ayat number 32. Min ajli dhalik, ngenxa yalesizathu, katabana ala bani Israel, samisa kubantwana bakwa-Israyeli, annahu man qatala nafsan bighayri nafsin, subhanallah, ukuthi noma ubani obulele umuntu ongenacala, engambulaleli ukuthi ubulale omunye enecala lokubulala omunye umuntu. Subhanallah. Aw fasadin, noma ngabe wenze ububi ezweni, noma ukhosi corruption ezweni. Lowo muntu obulele umuntu onjalo, fil ardi, emhlabeni, aw fasadin fil ardi, fakaannama qatala an-nasa jami'a. Lowo muntu loyo uthola isono. Subhanallah. So kuthi ubulale wonke umuntu ophilayo emhlabeni. Lowo muntu loyo uthola isono, so kuthi ubulale wonke umuntu ophilayo emhlabeni. Chapter number 5, verse 32, Suratul Ma'idah. Zibuze uzibuze ukuthi zingaki idumbu eziphumile, innocent children, innocent women abaxoshwe esibhedlela bayotetela ngaphandle, bafa bafa kanye nezingane zabo. Kuthini kuwe umdali mayekhuluma kanje ngawe? Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.